sengikubone kakhulu ku-TikTok, ngikubonile ikhono lakho liphezulu kakhulu. Nangendlela ocabanga ngayo nokuqhamuka nento entsha uma kuziwa kwezokuthutha. So-ke ngiyaphinda ngiyaxhawula, sengithi-ke mina ngiyamema omasipala ngoba uma kukhulunywa nge-entertainment kukhulunywa ngawo. Ma omasipala benza izinto befuna abantu, uma ungekho wena ayikho i-entertainment, ngikutshela i-reality. But nansi into engiyithanda kakhulu, ngithanda uma ngabe u-entertainer ngekhansela. Ikhansela-ke ngiyalazi kakhulu, abantu bangapha komdlovana o-transport bayokutshela ukuthi ilanga kithi ikhansela. Ikhansela lalisebenza eBhele, lafakwa umuntu wakwaBhengu engimaziyo mamele engifake emthulweni. Lapho khona i-album yalo yokuqala uma ngikhumbula kahle yayithi uyeza umkhize kulezo daba ey'khalamanzi. So ngiqonda ukuthi-ke ibambe ngempela le khansela. Ikhansela ilona elathi uma lifika emculweni lenza kwangena abantu besifazane emculweni, laba yisango labantu besifazane kumaskandi, emculweni kamaskandi. Ngoba uma ngabe lifika ikhansela lashaya ingoma, wemalo lishaya ngezwi lomuntu wesifazane. Wayesekubhodloza ngaleso sikhathi umaskandi wawudlala u-30 minutes, usuka ku-15 minutes. Wayesubhodloza esememeza manje, wathi ubhodloza hayi ucela-ke manje abantu besifazane bangenise nabo emculweni kamaskandi, ezwe ikhansela lelo oluvusayo namhlanje ngey'ngoma zayo. Ngifisa ukuthi you deserve i-award. Sekhona la sazoya khona ngoba ngizocela ukuthi omasipala wherever lapho bekhona bakwazi ukuthi bakumeme uzo-entertainer la mabenza ama-IDP abakubize ngoba wena uyi-special entertainer uma kukhulunywa kulezi ndaba zobumlando. Angiyivale ngalo mlando ngithi uma ngabe ukhansela ememeza ethi abeza abantu besifazane bezoshaya umculo kamaskandi, bezodlala ohlelweni uSigiya ngengoma. Yabona nombani uyobuka le video uyongifakazela uma ngiqamba manga futhi uyosho. Waqhamuka ubuhle beyintombi okuyibona okokuqala bafike bavula indlela abantu besifazane kumaskandi. Bayeke oma-Hotel Queens babeshaya okomgcobanyama, but yathi mayifika ubuhle beyintombi babuqoqa abasebenzi emahostela amabetha bemakhaya. Kwakunengoma eyayithi wabathatha uTemba kodwa hhayi oMahlalele. Sengizovala. Kwakunengoma eyayithi ibisivumile yathi yamthanda ngoba ibisifuna umendo. Ziningi-ke iy'ngoma zobuhle beyintombi, kukhona eyayithi ithendele lasuka lahlala. But ma uza kukhansela, ukhansela-ke nakuba ayikhiphi ingoma njengoba umlandela. Noyobuka le video uyosho ukhansela ube eseshaya ingoma eyayithi uvaya amalongo. Ngiyikhumbula kuleyo ngoma leyo kwakunengoma lapha ekhala njengomuntu wesifazane onendoda eyahamba yaya eGoli. Kune-album lapho eyayithi awusangicabangeli ukuthi siyathandana wena ungathi uyakhohlwa ukuthi siyathandana themba lami. So ngoba senza le video ku-December, sithi siyacela ukuthi-ke kulezi ndawo zakho zobumnandi ukuyenze leyo ngoma leyo ethi awusangicabangeli ukuthi siyathandana. Usuvele wahamba nje wayeGoli yokunikeza nami leyo album leyo. Siyabonga kakhulu, usimele kahle Matuba, yonke into uyenza kahle ngendlela efanele. Sithi mfowethu sikushayela ihlombe nababukeli, umbukeli ozokwazi ukuthi abe sekhaya abukele la azi ukuthi ubukela iquality. Siphethe iqhawe laseMatuba njengamanje.